Angichazela hypnotherapist yini umsebenzi ngoba ngiyakubona kuba psychologist ngiyayibona ijwayelekile le eyeluleka abantu abasuke benokucindezeleka njalo hypnotherapist la kwenziwani dokotela nali igama hayi ngiyabona kethuba ngiyabona usakaza ukuthi hayi uyinqamele le ujahile le izokuyazi phela igama elingaka no lana sisuke sithe ukujula ngoba uyazi ukuthi mawumuntu unengqondo eziningi kodwa la sisuke sifocus kule ngqondo kuthiwa i-subconscious mind so kusho lana usukuvala amehlo kodwa usungalele ukuthi usukuvala amehlo so ngiyathatha ngikubeke kodwa ke into ebalekile lana uba negoal uyasho ukuthi mhlambe ufuna ukuyeka mhlambe utshwala ngelinganisa mhlambe unovalo noma mhlambe uhlulwa ama-exam noma mhlambe unenkinga emsebenzini kuba negoal then bese uyasho ukuthi hayi ke ucela ungisize ngoba ngifuna uku-achieve igoal kanje bese ngiyakuthatha ke sibana nalo jeni ngisejeni shothi uhamba lokuthi ke ngifuna ukusiza ku-achieve lo goal so siqala sibhale phansi ke sijule ukuthi impilo yakho kanjani kwenzakalani uzofike la then bese ngiyanastenda ukuthi umuntu onjani so umuntu hypnotizer ke hypnotizer ke manje ila ngithi la lento uvala amehlo ucimeze bese ngiyakuthatha ke manje kuyithi induction la ngizoke ngithi icimeza ngikurelaxise so relax kodwa ungalele kodwa relaxile bese ngiyakuthatha ke manje because inhloso ye-hypnotherapy ukuthi access ama beliefs noma lama triggers akwenza ukuthi mhlambe ube nanenkingo nayo so mina inhloso yami ukuthi ngishintshe lapha ku subconscious mind ukuthi ngiyana lapha nama screws ngifike ngishintshe ama-bawoti ngishintshe ukuthi wena ugcine u-achieve lo goal ofuna ukuyishintsha ngoba isikhathi sihamba ama-session ehamba kuzosho ukuthi hayi sengifila kanje siyabheka nje wonke ama-feelings indlela ozizwa ngayo nendlela ocabanga ngayo yonke into sayimonitor if ku-5 sessions siyazi ukuthi ke siqale la safika ku-3 safika ku-5 wazoba right hayi ke cishe ke uzule emlaleli uthi indaba leyo dokotela bakwethu umuntu angabe esethatha ke uhypnotizer sekusemjolweni awucimeze phela dala ngihypnotize cha dokotela nanokuthi into ebalekile awavela umuntu umhypnotize ngoba kufuneka usazi isimo sakhe sempilo ukuthi akanabo mhlawumbe chronic depression anazo izifo ezisabesayo ngoba uzothatha umuntu hypnosis la kanti umuntu uyayigulela vele ukuthi lama drugs avela lanto avela benezinye izifo ezinkulu omhlambe alala ngamsavuka ngoba manje phela uaccessa phela enye ingqondo ejulile ngoba uNkulunkulu udale ngendlela ejulile so idinga umuntu oqeqeshiwe le oqeqeshiwe lana ukuthi akumelanga ube nezinye izifo akumelanga ukuthi ama drugs akumelanga ube nalezifo ezinkulu lezo obipolar nanjalo funeka kube umuntu ostable okay no kuyezwakala dokotela mhlawumbe ke sibuye ke sikhulume nganasi indaba ebalekile namhlanje yoba sasithike lenyanga sikuyo inyanga yokuqwashisa ngokucindezeleka kwengqondo namhlanje sibheka ubudlelwane phakathi kwe-addiction kanye ne-mental health okusho ukuthi ukuba umlutha wento ethize ngenxa ukuthi uzama ukulungisa isimo sengqondo mhlawumbe sokucindezeleka ngoba abanye bathi hayi ngoba ngicindezelekile ake ngizame noma utshwala ake ngizame noma yini emva kwalokho kanti umuntu faka ke manje ke otakwinikele ukuthi abeke umlutha waleyo nto manje ebene bekade ethi uzama ukususa ini lenkinga nayo yokucindezeleka so ngihlobene kanjani yonke lento dokotela okay no ngiyabulisa uVuyani Nyezi psychologist life coach hypnotherapist aphinda abe spiritual healer so ngibased la eThekwini kodwa ngokuzalwa ngisuka le eMatatiyela Eastern Cape endaweni okuthiwa seMhlolwaneni okay ngiyabulisa kakhulu ngiyabonga ngethuba okay masikhuluma ngo mental health suke sijule kakhulu ngoba inkinga lezi zengqondo ziyasa-affecta sonke but ngokwegaba ezingafani so if usuzoba nalezi inkinga ngiyethi mina hamba uthola usizo ngokusheshsha if ungaluthola usizo wazi wathola ezinye indlela ezi-abnormal wena ucabanga ukuthi izinormal zingakuledela ukuthi ugcine suneyinkinga enkulu like njengoba sikhuluma indaba zokuthi substance abuse ngoba kayiyona i-mental health nayo isuke i-illness isuke i-disorder manje sophinde ufaka futhi enye i-problem eyini eyi-substance abuse eseyinayo isi-disorder futhi kufana nomuntu manje usune-dual diagnosis ngoba manje usuneyinkinga ezimbili ezihambisanayo so umuntu lana usuke ecabanga ukuthi yena uyayisiza noma mhlambe ucabanga ukuthi hayi wathi ngizame lokho kuba ngifuna uku-escape noma mhlambe ku-denial inkinga asuke nayo ngokuthi mhlambe hayi wathi ngizame lokho nalokho kodwa engaboni ukuthi lento lena izogcina isimkhozela inkinga so abantu abanjalo abantu asuke beneyinkinga ezinkulu kodwa isuke siqale khona kwa-mental health kuyinkinga zengqondo kodwa zimlidele kwa-addiction so zihlobene kakhulu ngoba zihambisana ngoba umuntu
mene inkinga zengqondo kufanele athole usizo nomuntu futhi oneyinkinga ze substance abuse athola usizo azikwazi ukuthi usolve inkinga ngenkinga so lo muntu loyo usuke efake kakhulu udakeni so usodinga usizo oluphuthumayo so lento zihambisana futhi ngeze ukusize ngalutho ngoba zombini impilo yakho ziyayibulala kakhulu. Yini izinto igcine isi addiction usho ukuthi umuntu esewumlutha wayo? Yebo msakazi, into eseyibalekile kuleli phuzu ukuthi umuntu angithi mhlawumbe umuntu une stress noma une depression, so eze nale stress uthi yena hayi othi ngizame lokho ukuthi mhlawumbe ngi-escape noma ngithi ukuphuma kancane kule nkinga enginayo ngokuthi mhlawumbe kumele ajabule noma aphuze noma adake noma angene kuleso state of mind. But engaboni ukuthi lento lena izoloku idingeka more and more ngoba into ayisebenzisa kuze kube enough ukuthi ingqondo isijwayele uphinde uyisebenzise lokhu kwenzeka i-tolerance kuze ku-addiction more addiction nazo lezi nkinga lokho ziqhubeka so i-addiction ngoba udependa kuyona for ukuphila. Omunye angathi hayi mangibhemile ngiyakwazi ukucabanga noma mangiphuzile ngikwazi ukucabanga noma ngidla ama-drugs engaboni ukuthi lento liyaqhubeka imlethele inkinga enkulu so iba inkinga phezulu kwenkinga igcina sesithi addiction. Izinto ezifana ke nezidakamizwa kubalwa ke mhlambe utshwala mhlambe kanye nocansi yini umthelela ukuthi ke kwabanye zigcine ke zi-addiction uma ke sibheka ngokwesimo sempilo yengqondo nanokuthi umuntu ke uba kanjani addict yocansi umlutha wocansi kusuke sekwenze njani lapho dokotela? Yebo sazi ngiyabonga kakhulu ngombuzo. Umuntu usuke mhlambe ke wathi ukuhlukumezeka ngayo ucansi kunokuthi yena ahamba othola usizo lento iyahamba ibenzele inkinga empilweni yakhe so lento lokhu imtraumatize yenze more damage empilweni yakhe so yena angaboni yena ukuthi njengamanje ngisenkingeni athi ufuna ukusolve ilento inkinga ngenkinga ingabe nokusheshe wahamba wathola usizo so lo muntu loyo usuke esenepain usuke esenobuhlungu obukhulu azama ukucontrol impilo yakhe so njengamanje yonke into i-out of control abese yabona mhlambe ukuthi hayi ukuze mhlambe ngoba lento iyaqala la wathi ngibuye la yaqala khona engabone ukuthi manje wenza more damage uzama ukuthi ayicontrol ayese agcine seyesigcila ngoba phela ucansa ngithi luya kulento esikhuluma ngayo le yama chemicals engqondweni dopamine ngoba manje ngithi uthola that pleasure uthola lokho kujabula ukuthi hayi mhlawumbe mangijabule ngi-right ngizoba right ungaboni lokujabula lokho vele kuhambisana nalaphini wayizwa so umuntu aqhubeka abe addicted more addicted futhi lento eloko yenza kakhulu umnye futhi ayenze futhi wadla kona lama drugs ngoba yini ngoba ethi ufuna ukustimulate noma ufuna ukuvusa lokho akujabula akulangazela empilweni yakho impilo yakho njengamanje ayisekho normal. Leyo tshwala ke ngoba phela nabo babisebenzisa kakhulu abantu ukuzama ukuthi bathi bazama ukukhipha incindezi ngotshwala nayo utshwala ayinabo utshwala ezilokhu uphuza oloku udinga more and more ngomzimba wakho phela uyijwayele lento so wena uyizwisa lento ukuthi bawuphuzile uyithola ulomuntu okuyinjabulo esikhashana so nayo lento leli yakuma chemicals yengqondweni futhi uye uyibona ngathi wena ungathi uhlakaniphile ngathi right ngathi kuphela zonke inkinga mawuphuzile lokhu uphuza so njoba ngisho lezi zinto lezi ziyengqondweni zistimulate angithi i-dopamine noma ama-chemicals asengqondweni aletha ukujabula empilweni yakho so naku wena ucabanga ukuthi njengoba lokuphuza la uzojabula noma mhlawumbe lokungena ucansini uzojabula kanti so lokuqhamuka manje uletha inkinga empilweni yakho so isuke sengqondweni lento le isuke inomthelela futhi isuke sihamba ibanga elide ngoba usuyenza isikhathi eside so ihambisana nayi-addiction ihambisana nama-mental problems ihambisana nayo ukuthi vele umuntu odinga usizo ukuthi ungabona udinga usizo uzoba no-denial waba nenkinga eningi waba ne-damage empilweni yakho mhlawumbe emsebenzini mhlawumbe kumphakathi mhlawumbe emndenini impilo yakho general whether it's medical psychiatric uzoba nezifo eziningi. Hayi kunzima mhlambe ke njengoba usushilo dokotela ukuthi lezi zinto abantu bayisebenzisa noma bazenze ngenxa ukuzama ukucindezela noma kwemboza ubuhlungu zigcina ke sezimenze umuntu wawumlutha mhlambe kubaluleke kangakanani ukuthi ke umuntu athola umnyombo weinkinga ezisuke zimkhungethe ukuze akwazi ukuthi ke abhekane kahle naleyo nkinga asuke ekuyo? Yebo msakazi angithi yonke into vele ine start noma ine beginning ayikho into vele esuke emoyeni so kubalekile ngempela ukuthi mawuthola usizo noma uhlala phansi noma mhlawumbe uunderstand lenkinga yakho ukuthi iyaqala kanjani so kubalekile ukuthi kuqale ukuqaleni ukuthi nayi root cause noma mhlawumbe nayi ibase la izinto zaqala khona so kubalekile ngempela ukuthi uzothola usizo noma uzu-understand noma uzowazi ngempilo yakho noma wazi ngenkinga onazo
ukuthi yonke into ayiqala ekuqaleni ukuthi kwenzakalani, yasuka kublend, yasuka mhlambe ukhula, mhlambe yasuka emndenini, mhlambe watraumatizeka, noma mhlambe kuneyigigaba noma mhlambe igameko ezenzeka mhlambe zakuhlukumeza, okungaba mhlambe ezona lezocansi, ngaba mhlambe ezo-trauma, mhlambe ezi-abuse nani. So kuba kuningi kuhlukene. So kuba yinkinga vele ezisuka emuva, mhlambe isuka ku-childhood trauma, mhlambe noma i-neglect noma i-depression, noma nje iy'nkinga nje ezasemphakathini. So kuba kuningi umsakazo umuntu asuke edlule kona engazange yena wa-understand inkinga yakhe. So kubalulekile ngempela ukuthi siye from the beginning ukuthi kahle kahle inkinga yakho yaqala la. So i-origin noma singathi i-beginning point balulekile kakhulu ngoba lawo ma-experiences noma lawo ma-dynamics lawo ma-event sakhuluma isingisi izinto vele odlule kuzona okuyizona vele zakuletha kule mpilo osoyiphila njengamanje ukuthi usuwumuntu ophila noma usuyigqila seyidakamisa usuyigqila socansi usuphila impilo ongayazi naba awusazazi nokuthi ubani ukuthi usuyayikhohlisa nangengqondo uyibona ukuthi hayi mina ngiright, mina ngisiqanqe, mina ngijabule, mina soft life. Uthi soft life kodwa nawo usabona wena ukuthi lento lena kahle kahle hayi akusahambi kahle, sekubi kakhulu, sekunzima. Iningizimu Afrika ihlonza njengelinye lamazwe la khona kuphuzwa kakhulu utshwala. Mhlambe ungathi isimo sengqondo sinayo imbangela yalokho. Mhlambe ufuzo nje abantu bayifuzela abazali. Ngingasho mina yazi ngithi nomsakazi ngoba vele impilo ngiyi-understand ngendlela engiyi-understanda ngayo. Ngithi mina indlela esiyiphila njengamanje, impilo esiyiphilayo inama-challenges amaningi. Yebo. Ngoba baningi abantu abangasebenzi, baningi abantu abanalo depression, baningi abantu abenza izinto ezingalungile phambi kwethu. So uyibona nawe usuwenza into because of i-peer pressure ukuthi yenziwa lana, ubona futhi uthe wrong. So because of izinga lezinto ezi-wrong ezenzeka phambi kwethu liningi, izinto zi-out of control njengamanje asakwazi ukucontrola izinto impilo esiphilayo. So abantu abaningi ngathi ba-expose, abantu bayibona sebephila kule mphakathi ukuthi vele abantu abasiboni isidingo sokuthi babone psychologist, asiboni isidingo sokuthi umuntu abone udokotela, asiboni isidingo sokuthi ahambe athi ngcono abuhlabe, athi hayi othi ngimhlabe ngizobiyeka kusasa, kanti uzoqhubeka futhi uzoloku uhambe uletha babhalaza uzoyikhipha kusasa, leqhubeka lephuza everyday. Kunabantu abaphuza everyday, kunabantu ababhemayo, kunabantu abadlala izinto ezidliwayo kuthiwa oncika, ngazi lezinto imigwinya, izinto imikhuhlane, bazidla kodwa bezazi ukuthi izirong ziyabadestroya kodwa sithi bayazidla ngoba vele imphakathi injalo, yonke into i-around it. So ngathi nje yonke into iwumoya, i-energy ngapha la siphila khona emphakathini, izimo azikho right. So ngingathi nje i-environment sesiba nje kakhulu ama-environmental factors ukuthi la siphila khona kodwa iselokishini, isemakhaya, isedolobheni kuphilwa le mpilo. Abantu abasebenzi, abantu banenkinga, abantu benza izinto ezingalungile. So nawe uyibona usuloku uzwa le language lenkulumo engalungile, negative, nawe igcina sikulidela ukuthi uyiba naso izinto ezingalungile. So nje umphakathi siphela kuyona ayisalungile kakhulu, sifuna impela uyigade ngempela. Kezwakala Dokotela, abantu ke usizo bangalithola kanjani pho ukuze basukume babhekane kahle nezinkinga zabo bangayizembuzi ngophuzo oludakayo? Usizo lukhona. Usizo lukhona njengoba mina ke vele ngathi ukuthi ngihambe an extra mile, ngathi ngihambe ngalendlela ukuthi ngiyafisa ngempela ukuthi umuntu ngimsize wakithi. Njengoba ngisho ukuthi ngi-psychologist, ngi-hypnosis, life coach, even life spiritual healer, because umuntu ngifuna ukuthi ngimsize ngayo yonke indlela. So usizo lukhona ukuthi abantu siyabatshela ukuthi abeze. Umuntu athi hayi nginayo inamba yakho nyezi, ile upho ngafoni, hayi ngizobuye ngifone. Abantu bayazi usizo lukhona kodwa abantu babanjwe bayadembesela ukuthi hayi moyibona psychologist week, mawuthola usizo mhlambe awuyena indoda enough, uyatetema kanti ayikho ukuthi atetema umuntu ngabantu. Into sisuke soyikhuluma kuthina, thina siqeqeshiwe ukuthi yonke into esenzayo i-confidential futhi private, asikhulumi indaba zabantu, umthetho uqinile, thina last register khona. So nje sithi usizo lukhona wanamsakazi kodwa abantu bayadembesela, abantu abaluthola usizo lukhona, abantu abeze, abantu abasilantuke, abasilandele. Ngike ngiyiposte mina umsakazi kuma page yami izinto ezakhayo, ngithi mhlambe noma uyasaba ukuza awulalele la. So nje ngithi mina ngiyacela ukuthi ngempela abantu abeze, sikhona therapy, bakhona group, bakhona izibhedlela, khona medication, siyasebenzisana singodokotela, siyabasiza abantu ngendlela ezahlukene, but igoal iyodwa ukuthi umuntu akasizakala akaphume esiqeleni seyidakamisa, akaphume einkingeni kule mpilo engamsebenzeli, because impilo abantu abayiphila njengamanje ngeke akuhambi kahle umsakazi, ngiyakhala. Siyabonga kakhulu Dokotela, siyabonga kakhulu. Utholakala kanjani abantu mhlawumbe abantu abadinga ukuxhumana nawe? Okay, ngiyabonga umsakazi ngethuba. Mina ngila eThekwini eDurban Medical Center ngase City Hospital. Inamba yase officeini
065 846 0441 065 846 0441 uMonday to Friday 8 to 4. Kodwa ke msakazi if ngoba kumuntu vele onenhliziyo enhle ngithi abantu bathi eofisini kubuye kusheshe kuvala ngama weekend banenkinga nasebusuku. Ngina inamba yami ngibanika yona ukuthi ngiqala bangifonele abakuphuthume 083 268 3007 083 268 3007 iyafoni ya WhatsApp yenza yonke into. Sikhona siyibiza ngokuthi si life changing journey. Sikhona njengoba ngana ku Google uthi nje life changing journey uzosibona kwavela YouTube kuvela TikTok kuvela Facebook sikhona yonke indawo abantu siyabasiza abantu sikhona sizobasiza sibalalele confidential and private akekho umuntu ozowazi ukuthi uze kunyezi wakusiza sokusiza ngendlela ephelele siyabonga dokotela. Right. Dr. ke Vuyani Nyezi besikhuluma naye psychologist and hypnotherapist njengoba kumuzwa ke siza ke ekuthenini abantu ke bakathu bakwazi ukuthi bathathe inyathelo ezifanele uma ngabe benokucindezeleka kwengqondo. Isikhathi ngamanje la imzuzu ngamashumi amathathu ke libumbeni ihora lesihlanu kusho ukuthi ligamenxe. Masibuya nje kule ngoma singelapha no Mfowamswelini ithinta ke siminyaminya nesinyokoto emgqoqeni. Nansi Meyili. Umuntu akaphile.